Ngiyaxola ukuthi ube mina osho lento, kodwa ngithi angisho lento le ukuthi anima lento le nokuthi umuntu masefile lokhu nithi rest in peace. Rest in peace kwani yini lento le yini kusho ukuthini? Rest in peace umuntu ufile la umuntu wena uzothi rest in peace kalula nje rest in peace. Umuntu ufile la ubhekene nenkinga enkulu umuntu la engadla yento. Ufile manje uyafika nje wena uzothi nje rest in peace. Kalula nje kanjalo nje. Ucathi uzoyenza lonto lo muntu lo. Kade umyeka la umuntu esaphila umbuka uhlala umbuka njalo uxoxa yonke into la awumtsheli ukuthi masufa rest in peace. Uzomtshela masefile-ke manje. Uthi nje uzoyenza lento bisho wena-ke ukhomanda-ke wena omkhulu ukwazi ukutshela umuntu esefile ukuthi rest in peace. Kanjani? Mshono phela ukuthi kanjani? Uvele nje rest in peace nje ushiya kanjalo awusasho ukuthi kanjani manje. Uthi akayenza kanjani lento lo muntu asakazokwenza lutho lo muntu. Wena nje kalula nje futhi nje kuyena nje rest in peace. Hawu. Kade ungasho ngani esaphila? Phela akalungiselele azame ngoba phela i-peace uyithola usaphila. Akukho peace wayithola usufile la. Mase ufile. Akukho peace la uzothi rest in peace udlala ngomuntu. Uyamxhaphaza phela lo muntu lona. Yazi uweyisa umuntu phela manje umuntu esefile usuyameyisa manje. Ngazi noma umuntu isuke ishiwelani mhlawumbe ishiwela ukuthi into eshiwoyo vele uke uzwa besho vele into eshiwoyo umuntu masefile vele kuyashiwo. Manje-ke uthi asithini ngoba phela kuyashiwo. Noma into yokuthi bye bye noma ukuthini yini lento rest in peace yini le? Kusho ukuthini? Uthi umuntu uthi rest in peace. Umuntu ufile la ku-serious kabi la. Kuyakhalwa manje wena uthi nje wena rest in peace. Uthi-ke nje ukwenze konke-ke manje. Late umuntu manje. Qhamuka wena uthi rest in peace. Kanjani umuntu e-late manje? Tshela umuntu ukuthi rest in peace esaphila. Umuntu atholeke i-peace. Ayike abe omunye azacabanga ukuthi kungcono wakhe ethi rest in eternal peace. Yini kuyafana nje lento lena ayikho nje lonto. Rest in peace kwani yini leyo kuzosiza ngani lonto leyo? Ayiyeko nje ngayivala lonto. Ngcono umuntu ngamtshela esaphila ukuthi hayibo njalo rest in peace. Ngoba manje asazi ukuthi wena rest in peace noma umtshelela ukuthi uyasaba wena ukuthi mhlawumbe usefuna ukuhamba nawe uthi hayi rest in peace nje wena wedwa restele in peace ungiyeke rest in peace. Asazi kusho ukuthini rest in peace. Noma usuke engafuni mhlawumbe enenkani lokho ezama uvuka ukuthi hayi rest in peace. Rest in peace. Ngoba manje ngathi phela wenzela yena mhlawumbe ukuthi uyazi rest in peace. Kanti uyisabela wena mhlawumbe ukuthi we uzovela angibuyela uzoza kumina rest in peace rest in peace nje usiyeke thina. Kusho ukuthini rest in peace? Kusele isixhwanguxhwangu la umuntu kade ehlukumeza abantu kuthiwa rest in peace. Umuntu kade enganayo i-peace vele nayo enhlizweni yakhe kuthiwa rest in peace. Kanjani? Ngoba phela i-peace itholakala manje. Uma ungayitholanga manje uphinde uyithola kanjani usufile manje. Kade uyithola la uthi uyayithola wena wangayithola i-peace. Usuzoyithola kanjani manje usufile? Rest in peace. Mina ngovuka ukukhahlele ufe. Ngikutshele ethi rest in peace nawe. Ngithi rest in peace wena-ke sibona. Ngisho phela athi rest in peace manje. Akudlala umuntu ofile, akudlala umuntu ofile. Uthi umuntu ufile wena uthi rest in peace. Wabona umhlolo. Ngiyayivala nje nya lento ya rest in peace. Ngoba uyazi ukuthini noma uthi bye bye noma uthini uma usazi uzothini. Thula uma ungazi. Umuntu uthule manje la wena usuzothi nje rest in peace. Hamba udlala ngabantu. Ayidlala ngabantu manje. Rest in peace kwani? Thule manje awusazi phela ngiyabuza rest in peace kwani kusho ukuthini? Yekudlala ngabantu. Umuntu obese eyifela umuntu
besithi rest in peace uganga ngumuntu, umuntu wabantu.